Tumankumbula lapho ngiphuma khona bekungekho lula but I made it anyway. Tumankumbula mama lapho ngiphuma khona bekungekho lula but I made it anyway. Unonzwazi indaba ngangambona nje manje wenze njani ngani? Hawu, kanti nakakutshela ngekuseni. Lo sangitshelanga ngisenzo. Mina ungitshela ukuthi phela bamnqabelile lapha kubo. Hawu. Unqabelo ba manje? Angazi ngathi abazali bakhe mfethu. Bazabadala indaba. Njengoba siyamshiya phela sena manje siyakhuleka phela sena manje. Hayi ashuthe mfethu. Hayi ayikho enze njani. Hayi wathi lapha kumele. Ishaye nje impela manje. Ya. Hayi ubuhle bakho nozwakazi benza indoda ithuke ingasazi. Hayi uqwela ingcinga zalomjida mbelukazi mna ndiyazifela. Ndibona sijatile mna nawe, ndibona sinosapho mna nawe. Hawu yasasiqedile yazilinde sohambile manje ulini. Cameraman, awuqhume lapho ngoba vele ayikho vele enze njani ngoba vele ulinde solokhu sohambile. Ya unephuzu lapho sibambe nje amashampompo nje amapeka Ye. Alibe kancane futhi ngebili. Ngiyabona ngathi nemali yomhlala. Bafethu, benayini ukuthi ngithathe le mali esinguyibhubhula. Ngiyoveza ngayo. Bafethu isente nesente esithulayo. Manje sisebenzise ngokuchule bafethu. Ngoba bafethu impilo angeke belula ngale ndlela esicabanga ngayo thina. Hayi ngidawume kancane mfethu. Phela vele sonke sawufuna umsebenzi kodwa bekubaleka ukuthi sishaye umoya kancane. Sijabulise nje nathi. Sesiqedile phela manje ukufunda. Record time brother. yabona wena nozwakazi ngathi sizozwana unephuzu mfethu khona kumele sibheke awukwaba nje ukuhlala ekhaya samangazi bathi ngifunde e-University of Jalalela.
Samuel, Yebo. njani? Saphila. Siyaphila nathi. Welcome to the episode of our studio. Sinisiza ngani? Besizwile la kuthiwa kuyaqashwa manje besiletha ama-CV wethu. Nizokwazi ukuthi ithombe namavideo because lesi studio singasho ukuthi ithombe educational wangempela. Nizokwazi Ukhululeka lapho mnumzane. Yabo into zethu nje lezo. Yabo mina ngisho sokungathi uphela phesheya uyangithola. Sinosisi lo kodwa ngazi umnumzane lo ukuthi ngoba phela nenze umunye umkhakha kodwa hayi ufika. Hayi okay, ukuthi mangabe sekulungile so sinisende ama-SMS. Siyabonga. Siyabonga. Hambe kahle. Menzi, suyakoloza wena. Hayibo. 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 Ngiyaqinisa. Baba. Ulova esikoleni menzi. Ufuna ukuba nsangweni? Baba, ngiyaqala nje noma ngakuye nje ngithola umsebenzi wakho. Uwaje ulinde nje ufundile namajazi kodwa uhleli ekhaya. Kusho ukuthini lokho menzi? Baba mdala nokhona ufukufuku urukusela ukuthi ngesikoleni usana abantu abanjengolinda la ngaphandle. Hayi, baba njena. Ngiyalinda mfana wami. Ngiyaphila baba uGibhithe. Hayi kuhle-ke uma uphila mfana. Iyodwa into eyenze ngabiza wazalana ukuthi bengifisa mfana wami ukuthi ngibonge ukuthi usuze wafunda waqeda nakuba bezikhona iy'ngqinamba ubuhlangabezana nazo le enyuvesi kodwa wena you made it anyway. Ngiyabonga baba uGibhithe. Nakuba-ke kunzima phela umsebenzi awukho. Lalela mfana wami, isikhathi sakho siyeza, linda okay? Ngiyakuzwa baba kodwa phela ungakhohlwa ukuthi isisa sikweleto. Manje nami ngifuna ukuyimela manje. Ngikwazi ukusenzela izinto. Ngoba uyabona lento ukuthi ngidiphende kubazali ngimngaka. Hayi, mina ngizwa kahle. Kodwa linda mfana wami, umzali uyohleza ngumzali kuwena. Ngikhuluma nje, ngiqeda kubamba lokho kumenza ngoswazi olubukabi. Angitshela ukuthi yena ngeke aye esikoleni ngenxa yokuthi amathuba omsebenzi awekho. Uyabona lapho baba, umenza ngeke ngimsole kakhulu. Ngoba kwamina nje sengiyasola ukuthi ngangifundelani. Kube ngavele ngayele egoli nje ngathola ukusamatohwana. Hayi qinisela mfana wami, kuzohlangana. Sithembe kanjalo. Yabona linda mfethu. Wayiqinisele unonzo wazi mathi asibhudleni le mali yethu esinayo. Buka nje manje ngabe sikhuluma ngabe ngibhodla iphitha nje mina manje. Impethu amanje sangaka. Siya kumanguzo ombazwane emseleni nabasiqashi. Imali thengasi isebenzisa siyogibela siyofesenzisa imali ethu okugcina. Asibizwa ndawo nje. Cabanga nje. Hayibo. Yini manje le khala? Hawu, Hayibo. interview njani? Bathini lapho? Ngithola yona le message ukuthi sibize i-interview. Bathini lapho mfo? angenilutho mfethu. Hayibo. Hayi madoda. Sina manje. Angenilutho mfethu. Mhlawumbe ungena isensikhathi. Ziyakhala ke manje. Hawu. Hawu ziyakhala ke manje madoda. Hey. Bathi ngempela. Angenilutho mfethu. Mhlawumbe network. Nayi network igcwele Mhlawumbe la. network yakhe. Natsokazi. Hawu usho mfo. Akunalutho mfethu. Hayi network yakhe mhlawumbe. Hawu ziyakhala madoda. Usale mfethu lapho ungena.
Hawu hey Linda. Awu yebo. Hawu hamba kanjani? Kuyaphileka. Hayi sayesifani manje uyibonana nje. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in rivers, and the tears come streaming down your face, when you lose something you can't. Menzi mfana wami unjani kuba mabokoboko lapha? Ngizwele phela bathi uyehla ukuxebulile. Blazi sazoqhubeka ke sipijale lo baba ngoba namanje angizwa mina leyo ubuyele esikoleni. Wendoda. Kumele sibekezele nje sasifunde. Kunzima ungafundanga wendoda. Awuzwe nje madoda. Ukhuluma kahle. Athi no busy lo mjolo wakho nenonunu la. Ufunda nini vele wena? Honde ungabizi umuntu wami ngonono wendoda. Igama lakhe uNono. Unono. Okay. Lento yafana lento yakho lento akawe. Hayi, sengiyabona ukuthi indaba nesikole ungasifundi. Kunzima phela la ku. Hayi. Kodwa mina ngcono mina nawe. Yini nje egqokile la? Uhlisiwe wena. Yini into egqokile le? Hayi wena mfana uhlisiwe. Yini into stwapha? Hayi wena nto yangiphoqa ngiyacaba ngeke. Yini le? Bakwayibona ukuthi ugqoka amakhadi. Ukudlisela ununu wena. Udlisiwe nje wena. Ngcono kabi kunawe mina. Hayi uyangiphoqa stwapha ndoda. Uyangiphoqa. Bakwayibona ukuthi ugqoka zamantombazane. Ukudlisela ununu baba. Yikho lento yakho wena. Hayi ngcono kabi kunawe mina. Awu. Hey Shantu. Hawu Linda. Sanibuyile madoda. Aseshayile mfo. Hawu. Oh hayi, siyabonga. Hawu ngochanseza. Umuntu asawuphumula lapho uyibona. Sure. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. High up above or down below, when you're too in love to let it go, but if you never try, you'll never know just what you were. Lights will guide you home and ignite your bones. I will try Vamos que to pizza. fix you. Vamos que pizza. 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 Ubani? Ngulinde, mina ulinde baba Kipiti. Kwenze njani? Kwenzakale? Abangithi uqulekile. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Hello
ubaphe ibhithi ezosiphazamisa lana. La shabe zizoziphatha zikufana. Hey plus ngizwile bathi usanda nakuxibela lo mfana wakho umenzi lo. Hey bathi ukubulele ngenduku. Uthi kaphaquza kuyalena nalena. Wathi ugibhithe ngilala ngifuna ukukhipha inkani mina. Beshamenzi, kaze bekwenze njani? Azi lo mfana wakho bathi ulove esikoleni kwasha kwacima kanjani. Hey buka nje sengisaba ngisho ukujola kahle nawe babe sengisaba into baba uzoqhamuka. Mfana wami, mina njengelunga lomphakathi elikhathazekile ngesimo senhlalo sabantu bakule ndawo, ngikubone kungekho kuhle mfana wami ukuthi ufunde ukuzobhuquza la ekhaya. So ahlanganisela wena into encane, le nto la izokusiza mfana wami ukuthi uqale ibhizinisi elincane, uthenga ama-charger nezinto ey'ncane nje ey'sheshayo, uhambe kwemanguze uthi usalinde umsebenzi wakho ufundele ukuphusha lezi zinto nawe uyitholela amasente. Imali elapho-ke mfana izokusiza nanokuthi ukhokhele imali yerenti enyanga embili uthengele ukudla. Hawu, ngiyabonga baba ugibhithe. Kusasa nje ekuseni ngizokuvukela khona. Same kanjalo mfana wami. Hawu, siyabona. Ngikhonze lapho umfana lo menzi. All right. Charge my phone. Amakebuli. Malini mkhulu? 50 rand. Uchacha nje ifoni yakhe igcwale manje. 50 rand. Into echarge ifoni manje igcwale. Uwe ukuthi ufuna yiphi? Quality yodwa. Ibamba kahle le. Ngicela i-charge 50 rand sisi. i-charge mama. Amakebuli. Sikuthengela mama sekhaya. Sakuthengela. Ngiyabonga bafethu. Hayi konke namkhulu. Hayi 50 rand nje mkhulu. Amakebuli. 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 Malini amacables? 50 rand, 50 rand, 50 rand amakebuli nali lifanele wena. Sho yasebenza. Hayi sebenza kahle. Sebenza kahle, sebenza kahle. Charge fast. 50 rand. Cables. Cables. Cables, 50 rand. 50 rand cable. Nali cable elihle la. Khethele mina. Wala mali. Oh, it's 10 rand. Oh, yali cable ya 10 rand. Ay, kodwa. Alright.
ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame ngisebenzela abantu abami ngihluphekile ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame ngisebenzela abantu abami ngihluphekile mina ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame ngisebenzela abantu abami ngihluphekile wonke lokho enginakho ngikusebenzela ngivuke ekuseni imihla yonke ngingaphumuli konke lokho enginakho ngikusebenzela ngivuke ekuseni imihla yonke ngingaphumuli konke lokho engikwenzayo ngakusebenzela ngivuke ekuseni imihla yonke ngingaphumuli nodumo lwami lolu ngalusebenzela ngangivuke ekuseni imihla yonke ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame ngisebenzela abantu abami ngihluphekile ngafela ekhaya ngafela ekhaya Do you believe in God? Of course I do. Why are you asking? Ubona ngathi masithandaza noNkulunkulu uyasizwa. Yeah, uNkulunkulu uyayizwa imithandazo yethu futhi uyaphendula. Hayi. Ngibona ngathi makawuzwa. Angibhemi, angiphuzi, angitshontshe. Ngumuntu olungile. Pho why into zami zingahlangana? Ake ngibuze. Asithi estation sesitimela. Uyogibela isitimela. Kodwa uma ufika khona awusithola isitimela. Uzoyenza njani? Uphindele emuva noma uyahlala ulinde isitimela? Hayi, ngiyahlala ngisilinde. Ngiyazi uzofika. Wenze njani? Ngiyahlala ngilinde phela kukho okudlula ukulinda. Exactly. Uyabona ukuthi ayikho into edlula ukulinda. Shuthi nawe kumele ulinde. Kumele ube nethemba ukuthi one day nawe uzogcina uphumelela. Ayikho into ezakalula mngani wami. Kumele usebenze kanzima ukuze ube nempilo engcono. You have to wait. Kumele ube nethemba kuyo yonke into oyenzayo. We wait. We wait. We wait. Umtaka 6 rand. IQ text ngapha. Nasi isifonyo sisi 5 rand. Isifonyo sisi, awusifakile isifonyo nasi isifonyo. 5 rand isifonyo. Linda mngani wami. Kanjani nje impilo njengoba usuqedile. Sengisho phela njengoba imisebenzi ayikho kuleli izwe. Yabona esethi mngani wami, angifuni ukukhohlisa. Ngisho nalapho. Yabona phela kube ngathi wonke umuntu ubheke wena ukuthi uzokwenza nje. You can say that again mngani wami. Kodwa-ke kumele ubekezele mngani wami. Kumele uhambe ufake ama-CV ngapha noma uzothola umsebenzi. Ama-CV ngingafakile. Left, right, center. Kodwa kuvuka inhlanhla. Sengize ngiyisole manje ukuthi bengifundelani. Cha. Yabo Linda, ungalingi uyisole ngokuthi ubufundelani. Ayikho into ezakalula empilweni. Yonke into inesikhathi sayo. Now you have to wait. Yonke into izoba right. Linda. Okay mngani wami, angishiye ngizobe ngikubone. Umtaka 6 rand. Q-tex ngapha. 6 rand umtaka. Amasaka. Noma ngabe uyadayisa, faka amazambane. Woza. Put, woza. Isifonyo sisi 5 rand. Nasi steel wool put ekhaya. Woza. Nice.
isifonyo bobhuti ifonyo now umntaka 6 rand nasi still Sawona. yebo sisi Unjani? yaphila yebo 10 rand sisi unufuna yini ukuwe sisi Q-Tex le u10 rand ufuna red ufuna purple ufuna grey ufuna brown uyasikhethela wena Tela le okay Ubhuti ubani igama? igama ulinda Buthelezi Oh, uhlala kuphi? Usekhaya? kwamlamula Oh, okay. kodwa ngisebenzela la eMangosi Nansi manje. Othi ngibheka ushintsho wakho la It's fine. You can keep the change. haw yeah You can keep the change. aw siyabonga sisi Sawulinda ngithi. linda Buthelezi kodwa ngisebenzela la eMangosi sisi Ngiyabonga. okay Q-Tex night clip now umntaka 6 rand Hawu, Linda, yini wayevukusanga uxosha yini? Hey, azingiphalanga kanje ihlahla. Hey, Hawu Linda, xoxa phela. Kwenzekeni? hey, bengithi ngiyazihambela lapha emgwaqeni. Mangithi ngiphamisa amehlo. Qha. Mangithi qha. Hey, ngibone enye ingane esasifunda nayo sihamba ngemoto. Hayi. Ngivele ngasiliza nje, angifuna nokuthi izingibone. Ma. Hayi ma, ngiyaqala ukuyizwa ngayo ke le. Mwahle awu-understand yabona nje ngathi ngavele ngiyivalele ndawonye mfethu ngize ngiphume emphakathini senginemoto nami Linda, isikhathi sakho sizofika. Yonke into izolunga. Bengithi ngikuvashele. Nganokha lutho uqhamuka. Ngoba soqhamuka usuhefuzela. Ubalekela into engekho. asingene mfethu Sandwa sami ukona into engangiphethe kahle. hayi thishu Nansi Q-Tex. ase still what mama still what This is 5 rand. umntaka 6 rand hayi Q-Tex ngembala yayo grey purple woza sis Q-Tex woza put hayi Q-Tex singela umuntu wakho manje sifonyo thatha isifonyo mfethu lapho thatha isifonyo lapho ungakhetha kunesimnyama kunesi-blue lapha 5 rand isifonyo Hawu Linda unjani? hawu uyaphila asset Ngiyaphila, ngisacela ngiphe i-tax lapho. Petrol.
Azania. Umbonile lo butata sithenga kuyi Cotex lapha. Ufundile nje umbona nje. Yo, okusaka uthola umsebenzi akawufundela kwaze kwanzima yo. Khona bunzima esikhathini samanje uyafunda ungazi ukuthi uhlaleleni, uhlale nama-degree nani. Kodwa into engiyithanda ngayo leya mfana leya ukuthi uyakwazi ukusave. Ave kwazi ukuyisave imali shame. Uzowuthola umsebenzi, akaqhubeke bekezele. Yonke into iyalinda empilweni. Fanele bekezele iqhubeke ihlanganise. Kuze kulunge oh. Yeah. Azana, wangibizela amahonje nje kwenze njani? Mshenko. Kunethuba elivelayo la. Ithuba lani manje lelo? Khona ugele ukuthi esithi. Ngicela indaba ukuthi unomngane wakho uthi awulinda. And lo bhuti lokuthi usebenza lapha ematafuleni lapha ngithengisa ama-cosmetics. Khona la mangozi ngasebenza. Manje mathubani la ukhuluma ngawo pho? Phela ngisho ukuthi mina lo bhuti lona ithiwa uyayisave imali and enjalo nje lo bhuti ufundile nama-degree. Ufundile ufeleba lo. Nama-degree lo. Yabo, angitshele nje. Uyayisave imali. Imali yakho ayiseva. Kahle wena. Uyayisave imali unemali zakhe lo bhuti. So bengithi mina uzama ukuzisondeza kena phela. Uzigudle nje bese umthembisa amathuba omsebenzi phela. Kodwa phela ke emsheni. Yeah. Kuyomela ukuthi uqale ucela izumbulu zemali. Uthi ngidlise sajanyana kulompembe. Bese ngifuna imali. Imali ukuthi abribe. Kunjalo. Thatha izumbulu mina sangihambe. Ikhali. Hawu ushentshweni. Bese ziyakhala. Hawu ushentshweni impela. Asidle imali emsheni. Khala amaphela. Hawu ushentshweni. Azikhali. Linda? Oh, baba Ngisheng. Dala ufikile la? Kade ngifike. Hayi sengikhona ngibambezelekile ngale emsebenzini. Kulese leyo mpahla le? Hayi kunjani phela? Asibona. Iphela? Phelele yonke ikhona lapha. Phelele yonke baba. Hayi. Okay, lalela.
usutholile umsebenzi sezwana. Ngiyabonga. Usutholile umsebenzi sezwana. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ke siyakwamukela. Lalela. Usutholile umsebenzi lothi lingashona namhlanje ngikufonele. Ikati lapha umeziko. Ibalekile. Lofuna sinisikhoselo la kuzo. Ngiyabonga baba. Akulungile ngizokuthinta ke ntambama. Okay? Ngicela yonke into ningane ufuna ukuyazi ukuthi ungena kanjani ngasikhatsini kuphi kanjani konke sezwana. Yebo. Yonke into senze ngefile. Okay? Lento ke kumele ibe yimfihlo yami nawe ukuthi uyakwazi. Okay? Uyangizwa? Hayi. Le mali uyisebenzele kanzima la. Kunjalo? Kunjani phela? Akunjani? Kunjani phela? Ngizwile ukuthi udijuluka ngale emsebenzini ubaleka wenzani udayisela ngani kunjani njani. So ngeke ngicele phansi sezwana. Hayi, sengithembe wena. Hayi ngihamba ngaqala sala la. Okay. Ungilandele nokungilandela sezwana. Okay. Sengihambe. Ungilandele. Okay baba. Hawu, wena ntombazanyana. Bosa. Ukahle? Ngiyaphila njani? Hayi ngikhona. Lalela. Yasi nginokunibheka lapha eTown la eMangozi. Nina lo mfanyana wakho lona lapha nidayisa itaphutaphu lapha. Wakwangibona mina. Lutho ayikuhleke. Mina kuqala ngikubona ngihlala ngikupopola lapha udayisa nalo mfana wakho lo. Itaphutaphu lapha etafuleni khona la eMangozi. Akwazi ungibona? Hayi, ngiqala ngikubona ngikwazi. Kuhle. Hayi cha. Mina ngingumshayeli. Lo mfana lo ubukele efundile, ubukele ehlakaniphile. Akunjalo? Utshala naye vele? Yeah, sinqanda ngatsisana. Okay, imnqandana mathe. Okay. Lalela ke. Indawo phela umfana ehlala lapha edayisa etafuleni. Ngoba ngiyezwa mangihokela umkhondo ukuthi ubukeke efundile lo mfana. Hayi, nifundile impela Wagogoda. Awu, kahle wena. Yeah. Manje uthini lapha etafuleni? Usebenza ayikho sizama ukuyiphilisa ayikho enye into singayenza phandle ukuthi sidayise sicosha futhi sinale. Siyamlekelela wena. Yeah. Nginecebo la. Ngifuna nje 1 mbumbulu kuwe njengesinqanda mathe sakhe. 1 mbumbulu ngemuke. Then uzothola kumfana umsebenzi. Ngathi ngizwela kude kude. Ungizwela kude lalela. Ngithi ngifuna 1 mbumbulu kuwe bese ngiyamuka. Okay? Kanjani? Usungizwele eduze nje namanje. Uthatha le mbumbulu nje bese nginika umfana umsebenzi ayeke ukuhlupha. Neke ukuhlala lapha nje iswelanga kanjalo nje. Awuthi nje wathi ngibona. Hawu la. Hawu. Ubona kanjani? Wangathi lento ngicelayo inzima kakhulu. Kunjalo impela. Yonke into inzima la emhlabeni. Kodwa ngeke ulimale indawo phela. Just nje imbumbulu yodwa kuphela. Uyawudinga umsebenzi ngizoyenza just for you. So right. Ngicabanga kanjani? Ngicabanga ukuthi ngoba kusasa emsebenzini mhlawumbe wafika nje out. Wena vele isikhathi esiningi usichitha lapha endlini yakhe. Hayi angizofika impela. Awenze kanje. Faka namba yakho ucingo ngoba la ngizokuthinta kahle. Bese sihlela usuku lembumbulu. Mawande lo musa. Hayi, usungakhululeka into. Phela ngikulindela ngoba ngiyazi ukuthi uhlala udlula kule ndlela le. Phela kudala ngikustoka ngibhekile ngakho ngime kule ndawo le. Sizwana? Yeah. Hamba into. Sesiyosingana ekhini. Bye. Besizwe. Nginkinga. Ngihlala lo mbhemi lo umshinga. Sahlangana le honje. Alahlala khona ngazi. Wathi ngizongitholela umsebenzi wathi angilike izumbulu zemali. Ngathatha imali yami yonke ngangiyisevile. Sokuphela insuku embili. Ngola kulungifaka ehlathini. Izumbulu zami ngiyisebenzele kanzima mfethu. Umuntu angicebisa umsebenzi kadudlela ngami. Hayi into singibhekezelo. Imali yami ihambile. Yonke imali yami ihambile. Umuntu ongithembisa umsebenzi. Uthi imali yami ngiyisebenzele kanzima kabi. Kanti mina ngona. Hayi sobe isikhulumi.
Uthola-ke lo mfana lo msebenzi ulinda. Mawande! Yeah, Mawande! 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 Yeah, Mawande ufunda wena. Ngilana emqashweni wakho ngilindile manje awukho. Awu, esethu. Phela mina ngilaka kwamlamuni. Ngithe njalo ngivakashela uShando since engasebenzi namhlanje. Lokho kunye futhi ngeke ngiphumule nje ukushisa kwelanga lalapha eMambuzi. Hawu ngiyakuzwa. Kade ngilethela ama-post. Kunama-post amanesi aphumile. Bafuna amanesi awu-2 emseleni esibhedlela. Yiwona-ke lo msebenzi wafundela. Ya ngenza yona impela inesimo. Kodwa ke bafuna abantu abayi2. Just 2 nje kuphela. Manje ke uyabona ukuthi mngani wami ngivele ngikhohlwe nje lento mina. Angivele ngikhohlwe. Yiba nethemba elincane mfowethu. If you never try, you never know. Lento ke kumele benimfihlo yami nawe ukuthi uyakwazi, okay? Ngizwa hayi. Le mali usebenzele kanzima la, akunjalo? Kunjani phela? Akunjalo? Kunjani phela? Bafethu isente nesente esithulayo. Manje sisebenzisa ngokuthula bafethu. Bese sizolela kuthiwa uyaqashwa manje besiletha ama-CV wethu. Linda, isikhathi sakho sizofika. Isikhathi sakho siyeza. Linda, okay? Angenza utho mfethu. No, network igcwele la. Network yakhe. Hayi qinisela mfana wami. Uzohlala. You have to wait. Kumele ube nethemba kuyo yonke into oyenzayo. Oh yebo. Awu kamba kanjani? Kuyaphileka. Hayi sayesifanye manje uyobuyibonana nje. Hey Shandu. Awu Linda. Sanibuyile madoda. Hello, Linda. Babu kipita. Usalinde umsebenzi wakho ufundele. Uphusha lezi zinto. Charge my phone. Amakebuli. Sfonyo, sisi, awusifaki isfonyo naso isfonyo. 5 rand isfonyo. We wait. We wait. Awulinda mfana wami. Babukipita. So wabuye emanguzi. Ungabuya lena baba. Asibonge mfana, sibonge. Ulibangisephi?
Cha phela baba ngagcine ngiwutholile umsebenzi engangivele ngufundele vele. Oh ya. Manje sengisebenza le emseleni esibhedlela. Oh emseleni. Awuzazazi inhle indaba. Wena menzi ngongalaleli kwakho ngakutshela ngathi iye esikoleni. Buka manje ulinde. Uyasebenza manje ulinde. Wena uhleli la. Awuzazi ukuthi ubhekephi. Hayi ngiyakubongela mfana wami. Ngiyakubongela kakhulu. Usebenze kahle. Ngiyabonga baba. Asibonga. Awulaleli wena menzi, awulaleli. Asambe man. Wena lokungezwa kwakho menzi. Ngikubona ufana nobaba. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're Standing in the Hall of Fame. yeah. And the world's gonna know your name. Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Be believers, be